mina ngingonyama amazwide ngilandela isikhova abasivimbe ngapha saphuma ngapha esimile entabeni sithi noma bengakhuluma bonke abakuthanda ngimile ngisentabe umshovu wenkani kwaba nenkani. Umthandeni ngimazi ngisahlala kwaMashu ngisemncane futhi umthandeni ngikhonze kakhulu eqhawe lami ngisuke nje le Pantown ngisukele yena ngithanda uzobona yena ngoba ngimthanda umthandeni hayi nothi uyabheda azabhedela umuntu kumthandeni ngathi niyazi nani umthandeni usomahlaya ufana umuntu osomahlaya mawuzoba serious umthandeni ingqondo yakhe izibe right. Umthandeni ngiyamthanda kakhulu andingomZulu mina ngimXhosa kodwa ke ndiyayisupporta lensizwe. Unyaka lize livele iqiniso ukuthi ubani inkosi yomaskandi naqala kwakumele kube yiParis eshawa unyaka kwangenzeka ke lokho ngezathu ezithile nezithile ngangichaza kodwa mntaba nami ngithokozile uba ingxenye yomcimbi okuyinto enhleke mangabe nje kuneciko likaMaskandi elenza into enhle siyavela nathi njengamaciko amancane asakhula. Silapha emhlabeni wase workshop namhlanje sizojabulisana kanye nesikhova secountry uSK umthandeni wakwaManqele la khona sizothi nje unyaka siuhlukanisile sangena ngeGucci and get today angihambi ngedwa ngihamba nentokazi isiphalaphala esikhona la esihamba nami sisebenza kanye naso khona la eDream On TV. Angibonge dadewethu ngibonge ithuba ake ngibingelele nami kuba bonke ababukeli bayo ke Dream On TV mina ke igama wasekho wakwaMjoli ngoba soshilo kweza kwethu ukuthi ke sikhona ke la namhlanje eThekwini eworkshop ukuzobungaza ngempela naye ke laphana uSK bakithi ngokuthi ke wenze umsebenzi omuhle wakwazi ukuthi kathatha isport sokuqala lapha kwi top 10 yokhozi. Mina yazi mntakwethu ngiyajabulela lento eyenzeka la okubonisa khona ukuthi yazi abantu abamnyama ngempela siyakwazi ukuthi simeseke omunye umuntu omnyama uma kuukuthi wenza kahle lokho engikubona la ngiyafisa ukuthi nangelinye ilanga ngikubone kwenzeka komunye umculo oMaskandi sibabone ngempela besekana konke lokho kwenzeka la. Alright singalibasanga ngoba uyabona ukuthi ziyakhala ziyatetema kule ndawo asithi nje shwi sihambe siyobona abantu siyobabona kunama celebrate la ekhaya kunamalendele kunayo yonke into ongayicabanga ama leaders wena bani bakhona balaba sijoyinile. Thina singabalandeli begcokama kade salilandela licindezelwa kunzima kodwa silwa sifuna abalandeli balo namhlanje sijabulile ngoba ekugcineni lenzekile iqiniso wawuhlukanisa unyaka njengoba nangonyaka odlule kwakufanele siwuhlukunisa ngephelisi bayazi abaningi bangibona ngevideo yami ku TikTok walo ugcokama ngisho ngithi umdlalo uphethwe yithini emdletsheni umthandeni uLwandle uNkulu ngeParis ngathi umdlalo uphethwe yithini kodwa la ngenzeka ke iqiniso namhlanje kugcine kwenzekile ngeGucci umthandeni SK noma who bawuthathile unyaka basibeka ebalazweni njengoba kade kwakufanele yenzeke lento siyajabula kakhulu sisizwe sonke njengoba nazika umthandeni umfana ojabulisa wonke umuntu ngithi ngiyabonga kakhulu kuba South Africa umthandeni igcokomelisha ephume unombolo 1 wahlukanisa unyaka izwe lonke libuka ngithi mina ngingonyama amazwide ngilandela isikhova abasivimbe ngapha saphuma ngapha esimile entabeni sithi noma bengakhuluma bonke abakuthanda ngimile ngisentabe umshovu wenkani kwaba nenkani. Ngiyabonga Nkosi yami sibonga bonke abalandeli abagcwele la eworkshop akasenamlandela akasekho umdlalo uphethwe usemdletsheni umdlalo. So bhuti wami ngakho konke lokho kwenzeka la ke namhlanje uzizwa kanjani wena ngabe ngempela umlandeli wakhe uSK? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngale ndoda lomthandeni. Umthandeni ngimazi ngisahlala kwaMashu ngisemncane futhi umthandeni ngikhonze kakhulu eqhawe lami. Ngisuke nje le Pantown ngisukele yena ngithanda uzobona yena ngoba ngimthanda umthandeni futhi. Ngiphatha kahle kakhulu ngizwa ngijabule kakhulu nje emoyeni wami. Happy kakhulu ngale ndlela exakile. Uyabona ngoba ngiyilana nje ngiyobona eqhawe lami engilithanda kakhulu la isikhova lesa isikhova hayi mina singisholo kahle lapana ngoba kunandaba zamuntu asibuze umuntu uthi uyakhumbula mhla uyakhumbula kwenzakalani kwekuthi
ngiyamthanda lamfana u-right and impumelelo yakhe ngiyayibona futhi sengathi uNkulunkulu angambusisa kube khona okukhulu kunalokho okukhona njengamanje ngithi nje mina ngithi lo mfana halala kuyena impumelelo yakhe iqhubeke ibe right nje lo mfana ucula kamnandi kakhulu futhi u-right nje hayi nothi uyabheda azabhedela umuntu kumthandeni ngathi niyazi nani umthandeni usomahlaya ufana umuntu osomahlaya mawuzoba serious umthandeni ingqondo yakhe izibe right kodwa ke ngithi mthandeni nje qhubeka kahle halala ngemuntu wakhe ewinile njengamanje la e-workshop eThekwini siyabonga. Njengoba ngilana ngizojabulela ukuba khona kwepolo ngokuthi kuwamandla ethu ukuthi kube khona ipolo ngokuthi sivotile kakhulu lokho kungithokozisa kakhulu ukuthi amavoti akwazi ukuthi aphumelele phezulu ukuthi sikwazi ukushaya bonke labo esasibhekene nabo. Bafisa ukwazi ukuthi ngempela ngabe nawe wavota yini noma umani wayesholo nje futhi wavota ngamalini? Ngivote kakhulu wesisi wami ngivote kakhulu ngoba nje imali engango-50,000 kuya phezulu ngayikhipha ngivotela lona leli polo leli engilibona la namhlanje kungithokozisa kakhulu futhi lokho. Ndikumphumzi mina sesigama lami ngisuka e-Eastern Cape eQhubeka kodwa ke umthandeni ngiyamthanda kakhulu andingomZulu mina ngimXhosa kodwa ke ndiyayisapota lensizwe. Ngilapha namhlanje eThekwini ndize usapota yena andingomZulu kodwa ndiyayisapota yenza kakhulu. Ndifeni yakhe kakhulu kangoba bendimvotele ukuzawina na Azasama Awards ngiyamvuyela kakhulu nanku nangoku apha emveni kwami useza perform amthanda kakhulu umthandeni. Ngibingelela nje eSouth Africa ngibingelele nonke ngibingelela uStezi lapha uStezi wengoma phansi eNkilidi besuthi ngiqhamuka phansi kwelakithi eshowe ke mina. Hayi ngithi bafethu ngijabule kakhulu ngengoma ehlukanisa unyaka lize livele iqinisa ukuthi ubani inkosi yomaskandi nakuqala kwakumele kube yiParis eshaya unyaka kwangenzeka ke lokho ngezathu ezithile ngangiyichaza kodwa nje sibonga kakhulu ukuthi igcina ivelile ingoma ehlukanisa unyaka nani kanti ukunyanyavu ukuthi alibonakali ngabe liyavela unyanyavu lwebhola kalibonile ngiyabonga ngithi hayi ngibingelela nje neSouth Africa yonke ethe yavota yaxhasa umthandeni egcoka amelisha ngiyabonga. Baba sase sakubona endaweni right sase sakubona ujabulile ngicela ukwamkela thina ku-Dream on TV. Sabona mama njani? Siyaphila mfowethu ngifuna le bhesi nako ke siyakhala ke manje. Siyabonga mntakwethu sibonge kwa-Dream lana TV. Cha sithokozile mntakababa nami ngithokozile uba ingxenye yomcimbi. Okuyinto enhle ke uma ngabe nje kuneciko likaMaskandi elenza into enhle siyavela nathi njengamaciko amancane asakhulu. Alright, washuda umfowethu ungike ngakubona nje izikhathi eziningi uyayiqhakambisa lento yesintu futhi uyaziqhenya ngokuba umZulu nangokuba umuntu omnyama. Mhlawumbe nje yini ongayisho enezelela kulento esiyibonayo namhlanje enhle kangaka kubantu abasakhula, kubantu abasha, kubantu abesabayo ukuveza ukuthi baphuma kuphi? Yabona mfethu into ngesintu sethu ukuthi asidayisi indawo as-expire, yabo? Njalo mawuziveza kube ngathi sisha, ingoba thina sehlukile. Into nje ngomuntu wesintu owuzulu sehlukile into yethu njalo mawuyibona ngathi intsha kanjalo nabezizwe mabeyibuka bayibuka intsha baze bayihalela. Alright, so mhlawumbe uthini nje umyalezo sibonile lapha kade kukhona namatshitshi. Uthini nje umyalezo ongawudlulisa kubantu abasabona ukuthi lento le yesintu eyabantu basenikandla, eyabantu baseshowa, eyabantu basemsinga. Mhlawumbe ungathini kubona ngoba wonke umuntu unendawo avela khona. Ungakhulelwa kaMashu, ungakhulela eMlazi kodwa awuyena waseMlazi khona la insuka khona. Yabona mina ayikho into engithokozisa njengokuthi sinalelo khuzane ebizwa ngo-TikTok. La khona uthola ukuthi ngisho umuntu wakwezinye inhlaka athi nginami ngifuna uba yibhinqa. Uthole nje inkabi ungazuyibona ngathi screw kodwa ine-brandwood ne-omega. Yabo kusho ukuthi into enhle kanjani le. Wonke umuntu ufisa ukuba yilona ibhinqa, bonke umuntu uyalithanda noma ngathi umuntu aka-understand kodwa uyayethi ngofunda ngendlela.
Right mntakababa waze wamuhle ngikhohle ukukuncoma siyakuthanda siyiningizimu muhle umsebenzi owenzayo nokuthi you empower young women and uyabathanda wenza lento esiyifunayo eningizimu yokuthi sabantu besifazane isikhathi esiningi siyathukana sithandani kodwa ngiyakubona ngempela uyiphakamisa iflag yabantu besifazane uyisa phezulu nokuthi sisupportane uqhubeke nomsebenzi omhle mntakababa. Ngiyabonga sona sami nani niqhubeke nomsebenzi omuhle siyathokoza kuba nabantu abafana nani. All right siyabonga kakhulu. Mina ngiyamthanda, nginempaka, lomuntu ngiyamthanda. Ngishawa kuba, nazithi, inkinga ngiyamthanda. Welelele, welele, welelele, welelele, welele, welelele. Sekudlule sedisi. Ushiyana simple mali yeso yisesantini. Welelele,